Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi ubunzima bempilo kwelizayo. Encwadini kaJohn 5:28-29 uYeshua wakhuluma la mazwi. Ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayokulizwa izwi layo. Abenze okulungileyo baphumele ekuvukeni kokuphila. Abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Amen. Sijwayele ukugcizelela ukuthi nguYeshua owafundisa ukuthi ekufeni abangcwele baya embusweni wezulu, abanye baya ekulahlweni. Miningi imibuso emkhathini, kodwa thina lapha sikhuluma ngombuso wezulu. Kwelizayo asihlali ngobuhlobo njengokucabanga kwabaningi, kodwa sihlala ngokwemisebenzi yethu selapha emhlabeni. Ekwedluleni kwethu emhlabeni siye lapho kade sisebenzela khona sisesemhlabeni. Ngisesemhlabeni impilo yami yonke bengiyisisebenzi sikaJehova. Ekufeni kwami nguJehova oyonquma ukuthi ungibekaphi kuye ngendlela engokwahlulelwa ngayo. Umahluleli uyonquma noma bengingumuntu ofanele ukungena embusweni wezulu noma kumele ngivukele ekulahlweni. Kodwa uma ubuzikholelwa kwabanye uNkulunkulu, ekufeni kwakho uyoya kulabo uNkulunkulu. Asazi-ke ukuthi kwabanye onkulunkulu umuntu wehlulelwa kanjani. Sijwayele ukuchaza ukuthi akuzange ukuthi ngokuba khona kaNkulunkulu emhlabeni wabe sechaza konke. Okunye wakushiyela isikhathi esizayo. Ngesikhathi sikaMose uNkulunkulu akakhulumanga lutho ngombuso wezulu nangokwehlulelwa komphefumulo womuntu osefile. Inkulumo enjalo siqala ukuyizwa kuMathewu 5:19 lapha uYeshua ethi, ngakho-ke oweqa uwodwa kule miyalelo emincinyane afundise abantu kanjalo, uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Sesikushilo konke lokho, kodwa asikho isithunywa sasezulwini esake sacacisa ngohambo lwethu ekufeni ngaphezu komprofethi u-Isaya Shembe, ukuthula makube kuye. Kuba bonke abaprofethi bakwa-Israyeli kuhlanganisa noYeshua, munye umprofethi osenze sazi indlela esizoyithatha ekufeni. Ngiyafisa namhla ukuchazela umhlaba ukuthi thina amaNazaretha uShembe wasicacisela kahle uhambo lwethu lokuya kwelizayo. Ngakho-ke asinankinga neze ukuthi ekufeni kwethu imiphefumulo yethu izoyaphi. Kwenye izintshumayelo zakhe umprofethi wakhuluma la mazwi kanje. Nginifisela nonke amaNazaretha ukuthi ningabe nisona, ningabe sawuphula umthetho kaJehova, lo ebengininika wona kusukela nginibhabhadisa. Njengoba nakuleli bandla sihlale senza, uShembe uqinisa ukuthi ubuNazaretha kubuswa ngumthetho kaJehova esawufundiswa nguye uShembe. Uyaqhubeka uShembe uthi, ningabe nisavuma ukudidiswa. Lapho enginibizela khona abantwana bami kuhle kakhulu. Uma ngase uye khona ngeke usavuma ukubuya. Ngelinye ilanga uShembe exoxela amaNazaretha ngobuhle bezulu uthi, batabami, uma ngingase ngikuthathe ngikuse ezulwini bese ngikubuyisa, bese ngithi ukuze ubuyele ezulwini thatha ummese uzinqume intamo. Angeke ungabaze ukwenza lokho ukuze ubuyele ezulwini. Ingilosi yakufakaza lokhu, yathi lobu buhle owayenitshela khona uShembe ubabamkhulu kunjalo. Akukho ubuhle lapha emhlabeni ongakuqhathanisa nobuhle bezulu. Uyaqhubeka ubabamkhulu uthi anotshela inkosi uma isifikile ukuthi ngathi ize ingalibali ukuhlukanisa izindlela lapha esiya khona, noma kugcotshwa abafundisi nibafundise lokho. Ubabamkhulu wagcizelela ukuthi noma engasekho yena, kodwa uma leli bandla seliholwa inkosi ilanga, siyitshele ukuthi wathini ubabamkhulu ngohambo lwasezulwini. Emva kwalokho ubabamkhulu wabe seprofetha ngokuhlubuka okuhambe kwenzeke kuleli bandla lamaNazaretha, mhlawumbe sekuyenzeka nje.
Uthi-ke ubaba mkhulu kuzohamba kuhambe amaNazaretha amhlubuke uJehova bese ezakhela onkulunkulu namazulu awo. Nanka amazwi enkosi. Kuza isikhathi lapho abantu basekuphameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunezwi esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaJehova, lo okuthiwe angiwuvuselele. Bayowugxoba bawuzibe, kuphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abayozibuyisa bazifake la. Amen. Asazi-ke noma isiprofetho sikababa mkhulu safezeka yini. Asekuhambe kwahamba sawudebesela yini umthetho kaJehova uShembe owawuthunywa ukuba awuvuselele. Asazi noma sesifikile yini leso sikhathi lapho singasalikhathalele izwe laphakade, kodwa sesithembe amazulu amaningi nangekho, njengokwenza kwabantwana bakwa-Israyeli abakhonza isithombe behamba noNkulunkulu. Angeke ukholwe ukuthi abantu abaphile emakhanda babengenza into enje, kodwa bayenza. Nanamuhla abantu bayasikhonza isithixo bethi singuNkulunkulu. Isenzo esinjalo siyatholakala ezinkolweni nasemabandleni amaningi emhlabeni. Uyaqhubeka umprofeti uthi, phelelani kuJehova ngoba uyabathanda abamthandayo. Ubalungisele indawo phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi. Ubenzela ukungalambi nokungomi. Abaphe umusa wakhe, nalabo bahlala bemdumisa ngezigubhu nokusina, behlabelela ngenjabulo. Kule ntshumayelo uShembe uyasichazela ukuthi abantu okuthe besemhlabeni bakholwa ngokweqiniso, nakwelizayo uNkulunkulu uhlale ebanakekela. Uma ufuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu umnakekela kanjani umuntu wakhe, ubofunda indaba yohambo labantwana bakwa-Israyeli besuka eGibhithe baze bafike eKhenani. Ubuke ukuthi uJehova walwa kanjani noFaro elwela isizwe sakhe, nokuthi wabanakekela kanjani uJehova abantwana bakhe iminyaka engamashumi 40. Ubale izimpi uJehova owazilwa wazinqoba elwela abantwana bakwa-Israyeli. Uyaqhubeka umprofeti uthi, uthokozwayo wenama ngabo, ukwenama komsindisi kuhlala nabo phakade, abasenakho ukufa. Umthetho kaJehova uyisihlengo somphefumulo, batabami, hayi noma imuphi umthetho, kuphela lo inceku yakhe eninika wona. Uyindlela yokuhamba eya lapho kungekho khona ubumnyama nenzondo, nendlala namakhaza, kuphela inkazimulo engenakufiphala. Amen. Uyaye ungazi ukuthi ungenza kanjani ukuthi abantu baqonde ukuthi inkolo kaJehova iwugcina umthetho kaJehova njengoba wawuletha kithi ngoMose. Ayikho futhi indlela enqamlelayo. Uma ungahambi ngokwezimiso zikaJehova, ubokwazi ukuthi phambili usahlalelwe ukulahlwa. Ngiyaye ngicabange ukuthi kwenziwa ukungazi, njengoba sihlale sigcizelela. Ayikho into emnandi njengokuhamba noNkulunkulu. Thina sihamba nengilosi. Lokho kusenze sazi ukuthi ayikho into enhle nemnandi njengombuso wezulu. Ayikho enye into eligugu engaba ngaphezu kombuso wasezulwini. Uthi-ke uShembe, nxa usuya kulelozo, uyodlula emahlane nakumahlathi asabekayo, anazelelesi nabaphangi nabahuhi abahuhayo, abandisa imibuso yabo yokulahlwa. Kwabanye iyaphela iminyaka engamashumi 30 behluleka ukuphuma kulamahlathi, ngoba balidelela izwi likaThixo, namanje basesebumnyameni. Amen. Kulapho-ke lolu hambo lufike lube nzima kakhulu khona. Nongekho umprofeti owake waluchaza okwedlula umprofeti uIsaya Shembe.
Le ncazelo kaShembe ngokufa isinika isithombe esinzima ukuthi kuzoke kuthi usufile uduke ungene ehlathini uyoguduza khona iminyaka engaphezu kwama-30 uhamba wedwa uhlala wedwa ehlathini ungadli lutho ungaphuzi lutho kuleli hlathi uzithole uhlale ubaleka iminyaka edlule eminyakeni engama-30 uhlale uvika izilwane uwedwa emahlathini. Ngike ngezwa enye intombazana yathi iyachama ebusuku yezwa imenyezwa ngumngani wayo osewashona. Ithe isamangele ukuthi ngabe ngubani lo oyibiza ngaleli gama wavele lo mufi wavela kuyo. Ithi-ke le ntombazana wayegcwele igazi nemivimbo umzimba wonke, izinwele zimahlikilili, kubonakala ukuthi into engukama akasayazi, ondile kubonakala ukuthi usosizini olukhulu. Wacela lo mufi ukuthi akamyele kubazali bakhe, ebatshele ukuthi uyahlupheka kakhulu kulokhu kushaywa okungedluli. Le ndaba yangizwisa ubuhlungu ngoba ngiyayazi ukuthi iliqiniso. Kodwa lo mufi akashongo ukuthi wayeshawa kanjena nje wayeyoneni esesemhlabeni nokuthi abazali bakhe babezomkhipha kanjani kulolu sisi. Ithi-ke le ntombazana ayikaze iye lapho yathunywa khona ilo mngani wayo ongasekho. Uma le ntombazana ilalele le nkonzo iboza kithi. Ngamandla kaNkulunkulu wasekuphameni ingamsiza lo mngani wayo imkhiphe kulolu sisi. Uthi-ke ubaba mkhulu uma usudlulile kulamahlathi uyophumela kwaNkanankana kwaSikhova sikhala emini ezintabeni zakaLambathwayo kwaMthimunye kwaSikhomakhoma. Bathi abami kuleyo ndawo lihlala licwathile libalele abaningi akudluleki eSikhomakhomeni. Leli lizwi elishunyayelwayo lapha ekuphakameni liyinkemba eyokusiza ekuphungeni abahlaseli bakho futhi liyoba umphako kulamahlane osizi ohamba kuwo. Uyothi sewedlule kuleyo ndawo uyofica isiziba ngaphambili uyofica iparatomi uyobe sewuwelile ihuze umfula omkhulu okhetha abaweli. Nisize makuhambe umuntu nimenzele imbali ukuba angabhajwa eparatomi. Le nkonzo niyenze emva kwezinsuku eziyisikhombisa ukuba beze abahlangabezi bamfune uma edukile oyisihambi. Thandani izwe elizayo. Abaningi bamiswa yilesi siziba abasuke bezihlamba kuso. Siyimpilo yokuqala oyithola usunyukela ezintabeni zokwenama. Kwamsindisi uyinala kwabamkhonza ngeqiniso. Maningi amazulu, ziningi nezihogo, kodwa nina ninenhlanhla yokuyalelwa indlela yokuya ezulwini likaJehova niselapha emhlabeni. Leli zulu uJehova okulo alifani namanye amazulu. Liyakhanya, amanye amazulu amnyama ayavuza, anendlala, anayo yonke inhlobo yokuhlupheka. Amen. Abasekuphakameni bangabangcwele ngokuba bahlezi nongcwele ebungcweleni bakhe. Kanjalo abaphandle komuzi wenkosi enkulu yibo abafuna okwabaphilayo ngenxa yosizi abakulo, ngenxa yokungabi nandawo. Akukho kunye eningabasiza ngakho nina zizukulwane zabo ngaphandle kokucela ukuba bahlanzwe, bathethelelwe, bangeniswe emzini oyingcwele. Amen. Ngike ngezwe omunye umfundisi wakithi ekhuluma indaba eyisimanga. Uthi umfundisi uthe elele wabona umthakathi owaziwayo endaweni. Bekungumhlangano lo esiphuma kuwo kuJulayi. Uthi-ke ngabona umthakathi lapha ezansi. Lo mthakathi engimbonayo usefile. Ngimbona egqoke iphinifa lakhe, ubheke kwakhe. Ngithe uma ngimbona ngashawa uvalo maqede ngaphindela emuva ekhaya. Ngithe uma ngikhuphuka wavele wangilandela.
wangena komunye umuzi bamxosha lapho wabe seza lapha emzini wami efike ehlala phansi ngase ngiphuma endlini ngathi kwenze njani gogo ufika uyanuka iphunga engakaze ngilizwe uthi ngifuna indawo yokuhlala bese ngicabanga ukuthi ngoba ubebheke kwakhe nje ufuna ukuhlala kuphi kanti wabe sethi mina ngiyahlupheka kade ngagcina ukugeza ngazibuza ukuthi yini le enuka kanje iphunga engingalazi ngangithi ngikhuluma kuvele kuvuze amathe kimi ngenxa yephunga engingalazi obenuka ngalo logogo bese ngithi ngenkathi wenza lemisebenzi owawuyenza wawungazi yini ukuthi uzokufa bese uba nje uthi ke ngangazi ukuthi ngizokufa kodwa mina ngangazi ukuthi uma umuntu esefile uyaphumula manje mina angiphumuli ngangithi ngizophumula njengabantu bonke ngaphaphama kusenjalo ngikhuluma nalomthakathi kodwa osewafa lesi simo sonke sisazodlula kuso baningi abasazothi kanti izulu likhona kanti isihogo sikhona baningi abantu abazenza izazi uma beselapha emhlabeni kanti ukuhlakanipha kuyaphela ezulwini inkosi ibusise izwi layo le nkonzo yatholakala ku-YouTube naku-Facebook othi Rev Banza NCG